Usekushinike lo mfowaqulu phansi kwentaba songo entshitshi. Lapha sisemhlathuzana esigodini sasemakhehla. Lapha kunabafowethu ababili abashelayo intombi. Thina njengamaZulu uhlelo lwethu silenzayo sivuka ekseni siyoshela intombi emfuleni uma sifuna. Njengamanje kunomngane omkhulu ababanga intombi la emhlathuzana. Ogama lakhe uGojela. Ake sibone ukuthi kuzokwenzakalani la emhlathuzana. Usiko lokuqonya usiko oludala nathi sasingakazalwa kuyinto nje endala ukuthi umfana ehamba empundane esekhulile eyoshela intombi nayo yoshela intombi usuke engafiki lapha ngoba usuke engayedwa ukuthi izomqoma usuke nayo eyozama nje inhlahla yokuthi ingase kwenzeke naye ayithole. Ngesikhathi ke isimqoma ke lentombi hayi sekuze kuzofika ke ekhaya ke sebeyajabula ke manje ukuthi ingane ethi isiqonyiwe kusho ukuthi lo muzi usuyavuka ngoba usezofika umakoti la ekhaya bese kwanda umuzi ngoba phela uzothola nezingane kanjalo wande umuzi wakheke ngoba uba nomfana phakathi kwekhaya usuku wazi ukuthi umuzi noma usuhamba emhlabeni ushiya indoda la ekhaya umuzi uvele wakhekile. Lapha emanzimeleni esimfathe emanzimeleni senkosi umzimela amasiko ayagcina kakhulu amasiko la sakhele isigodi sasohayini enkosini umzimela amasiko sisawagcina kakhulu ngoba konke okwenziwa ngamasiko kusukela kunakho konke kwenziwa ngesiko ebe nentombi njengoba iqoma nje isaqoma ngesiko konke bekwenze ngesiko kusukela intombi iqoma izibongwe ilotsholwe kukhehlwe isine kusagcina wona amasiko kuyo le ndawo yakini. Amasiko mahle ngoba akuphilisa ingane zethu uma esebenzisa isiko zingabi ilufanzi ziyaphila ngoba nokufa ngeke kuyithole kalula uma zingelufanzi sigcinekile zinamasiko ziqoqekile zazi ukuthi uma siphuma ekhaya kuthiwa masenze lokhu nalokhu okuyisiko njengoba nathi sasikhuliswa ngawo amasiko sikwazi ukuthi ngokuhlwa ayifuneki intombazane ehambe ofanzi ebusuku ifuna iqoqakale ibe ngasekhaya uma sekuhlwile uma ihamba ifuna ukwaziwe ekhaya ukuthi uhambile usibanibani usendaweni ethile akahambile nje engasuka ukuthi ungaphi uma ehamba engasuka ukuthi abusehamba ukhohlakala engamazi ukuthi ngempela uphume washona ngaphi ukuqondile kube kuyazi ubani uthunywa endaweni ethile ubani basemidlalweni endaweni ethile bebuye futhi ngethuba sesibuyile emidlalweni. La kubafana umfana na esenkomeni eselusa kwaku nabafana sebebadala okuthiwa yingqwele ibona ke ababemfundisa umfana ukuthi na usukhulile uzokweshela kanje ngesikhathi bemfundisa ukuthi uzokweshela kanje azakhuleke azafike kulezo sigaba ke abese ke uyashela ke ngoba ukufundela eploko ukufundela eseseyinkomeni efundiswa yini ingqwele ukuthi kwenziwa kanje azaqonywe ngalezo sikhathi ke sekufanele ukuthi ke aqonywe abuyise umakoti azela ekhaya. Abantu bakudala ke babengathanda ukuthi lo mfana naye sekhulile ehamba ezalisa ingane zabantu lapha eintabeni babefuna ukuthi umakoti abuye ezela ekhaya. Ngesikhathi esela ekhaya ke lesikhathi esezozala ke izingane ke sebeyajabula ke nabantu bala ekhaya. Mawushela intombi ngomthetho wesintu intombi uxobula emidlalweni la kuma kumkhehla noma kudwendwe uxobula lapha intombi
uyibamba intombi ukhulume nayo uyibuza ngakuphi nendawo moyifuna usoyilandela ke intombi emfuleni uye ngakubo kwayo intombi uyifuna ungaphela nje iminyaka emithathu iminyaka emibili uyifuna intombi uyayilandela uphela imandla intombi uye ngakubo umthetho wesithi uye ngakubo kwayo intombi ungayibonanga futhi ngakubo kwayo ngomthetho wesintu wena umudlule ngakubo kwayo iyabala intombi yes uthatha ukhona iyabala iyakhountwa mhlawumbe mawufike kwesithu uyasho ukuthi usufike kwesithathu iyabala umthetho wesintu yabo intombi masizoqoma ixhumana namaqhekisa futhi intombi mayizoqoma izoqoma futhi intombi mayizoqoma ayitsheli ayisho mayizoqoma intombi ubona basengena nje ekhaya lapha zizoqoma intombi silapha size ngamasiko ethu njengoba silapha nje ekuyiwona amasiko esiwathandayo akwaZulu njengoba kuxoxene izintombi lapha nje ziqoqene ngoba zisemasikweni ethu akwaZulu nase kulapha nesicaweni intombi isuke igonqa nayigonqa ke intombi insizwa leswehle phansi ezibukela intombi zidlala isini bese kuba nezinsizwa ke ezoyithanda lentombi sezobonala ngokuthi zisukume ziyoyixebula mhlambe enye insizwa iphethe isayiduku enye iphethe imali ifike ixebu ikhintombi ngoba isixebulise noma ubani usezobona ukuthi cha insizwa yobani ixebulile intombi okade igonqa yakobani sobonala ngokuthi isiyovuka ke kuphi ke emfuleni ke isiyokweshela Zandawa ntombi ngathi ugoma kuyibhayisile bomvu umtshezi ngeshoba la namhlanje ntokazi ayifuna sikhuluma indaba ephela singalokho sikhuluma indaba engapheli asixoxe namhlanje ntombi ukuhila intombi ke kwakuthi nayisiyeshela insizwa lentombi ibisibona ukuthi mhlawumbe sekunezinto noma sekunempahla esingakuyona insizwa isiyayibona mayuthi hayi isibaleka neqiniso kuba bese kuthi na usemfuleni ke ibambeke mhlambe kukhona into eyithwele ekhanda ongaphezulu beze iziwelento mhlambe ife noma ithele insizwa inandaba nalokho noma ithelekile noma ngamanzi kanje ngoba phela vele isuke ithola amanzi hayi ke kodwa ke manje icala isizolifaka kuphi emaqhikizeni ucha lo muntu uyangithanda lo muntu ubaleka neqiniso ubona kanjani ukuthi wena uyakuthanda usekhipha ke lento useyiveza ukuthi nansi into impahla angithembisa ngayo useyabaleka neqiniso kuze kugcine lapha kwe isezike manje useyithatha ke lentombi ibisiyamqoma sihlulwa yini sihlulwa odadewabo lo amaqhikizo ukuthi cha uyamthanda wena lo muntu usesitshele ukuthi umbalekela neqiniso nazi ubufakazi bakho ukuthi usesekuthetha icala ke lapha besiyeluna ke umfana qala bewukhula ube yijongosi uthi mose ufike ejongosini ukhule ube yitshitshi mose ube yitshitshi ushaya impithi lapho usuyitshitshi ushaya impithi unomaqhikiza amaqhikiza abantu asebeqomile esebase ngokuthi ena umuntu wesilisa umuntu onjani kuzothi mase ufika isigaba sokuthi ke ena ufike umbongo uzohamba uye embongweni bazokuyalo sesibakuthi umfana engadlali ngawo yabanje kusekunje befuna sifuke ngo5 kodwa wena ubhontshisi uzobeka ngani namhlanje masithi asiye lesulu ngiyabona liyahloma weJesu sanibonana ukuqoma ke intombi ke ayixoxela umama ukuthi siyoqoma ayixoxela ubaba ukuthi siyoqoma ayixoxela umna ukuthi siyoqoma kukwenzakala nje zizodwa izintombi isho ukuthi intombi siyoqoma itshene amaqhikiza ake wosisi bayabadala mase ke bethenge lolocu ke abazaleka ukuthi ubani bezwe ngokuthi unoyibani useqomile hawu uqombi phina kushuthi hayi unoyibani uqomile endaweni ethile hawu mhlawumbe usezothetha mina mama uthi hawu ubekade eseyintombi nini weseqomile ngisho lokho nalokho ukuthi hawu wazi wamncane ubani uqomile kungafanelekile eqomeke kanjalo ke kuze kufika isigaba sokuthi ke mhlambe ke useyacelwa ke ucelwa ke ukuthi kufika abakhongi bezocela uyavuma umfana mefika kimi ephethe impahla ezokhombithiseni yezwe intombi ngiyambuza ukuthi ngoba semnikeze impahla ngoba isemthanda yini
nanokuthi ngimbuza ukuthi engayilobola yini inkomo unazo yizokulobola lentombi nanokuthi ngimbuza ukuthi engaqhubeka nesikole njengoba umntozana isafunda nje ngakale ukuthi ngoba isencane isafunda uzokwazi nje ukuqhubeka imisi imqomile bese phinde seyilobolile ngibuza ukuthi akazi ukudlalana ngaye sebone ezinye abanye asebe mhlawumbe sebehamba ngeemoto nje lengane nje ngisephansi nje ezingeni bese ngibuza nentombazana ukuthi njengoba elapha sengibahlanganisile ngibuza ukuthi njengoba elapha nje uyamthanda yini njengoba ngibuza ukuthi njengoba usafunda nje uzokwenza njani nesikole mhlawumbe ithi izoqhubeka bese ngitshela ukuthi ayiphathe kahle ngoba la esikoleni ngenza kube khona ingane zasemzini ihloniphe izozi ibe nesizotho nje yazi ukuthi isiqomile imlapha emkhona. Ukuqoma wakudala ngithi mina ngibona ngase khona uqoma okungcono kunoqoma kwamanje ngoba uqoma wakudala wakwazi ukuthi uye eqhikizeni lakho utshele ngokuthi usuzokhetha insizwa kanje usuyithanda kanti uqoma kwamanje izingane sevele ixoxe zodwa ukuthi umfana kabani isiyamthanda ngoba umfana wakho ukuthi nendawo siyamthanda mhlawumbe mase zimbonisa ngokuba ukuthi hayi awuqala ukujole naye qala ukuze ukuthi mhlawumbe uzokwazi ukuba nempatho kanti leyo into engahambisani nomthetho wesintu ukuthi uqala umuntu ujole naye kanti umele umuntu eqala ekushele eqala ungajwayelene nje umususu uyamthanda umusukhipha indishi kanti manje isikhathi samanje ingane sevesene eqala eziqome lo muntu ngenxa ukuthi amaqhikiza awasekho nawo. Lana ke into mina isuke zizoqoma nazifika la ekhaya sifike bese isesha ukuthi insizwe ilele kuphi la ilele khona umqonyo wakhe bese beze beke bangqongqoza ke ngesikhathi kuvulo hayi babe abesabuza into zingena ngenduku zingene ngenduku hayi siyabona insizwe ukuthi hawu kanti ngizoqonya umbheke phezulu ijabule noma ngabe kuthiwa uswazile uhlungu baleka aphume endlini abe jabo egxuma yabheka phezulu noma kuhlungu kodwa yena usuke azi ukuthi yena usewinile. Umshaya wabo usuke bekhokha inyawo zabo ukuthi bona ade behamba ebusuku yena elele ngase bevelelwe ingozi bemshaya bese beyamgaca lolu olumhlophe ukuchaza ukuthi ke itshitshi leli akaze liqome itshitshi uma ifake ucolubomvu ibhejela ukuthi ayifune enye intombi ezoyilandela izoqoma lomfana bese ke bekhokheke imali ke abakubomfana ke benika intombi bephume ke omama ke bekikizeleke bema bekikizela sekumiswa iduku ke ilento emhlophe emiswa ngothi ibhekiswe phezulu lisiqwaqwa iduku lethi itshitsho liqomile kwasibanibani uma ngesilo itshitshi iphathi indishije eno zinto zaphakathi ifika ishaye indishe sangu iqoqoqo isuke izoguqa lonto bayiseyiloko itshitshi siyiqhikiza iseyakaqoma kwenye indawo intombi ke ayiyona ukoqoma la khathi yoqonyelo ngoba ayifanele ukuthi ihlangane nomfana umfana mayise ezobonga ucu khona ukuthi ukubonga ucu uyahamba ufana emaqhikizeni ezobonga ucu nangikhathi esezofuna umbonga akaye entombini yakhe uya kosisi bentombi amaqhikiza ezofuna umbongo wakhe akahlangana inhlobonhlobo nentombi yakhe ngisho endleleni akuhlangana kuyabaleka ngoba ayivumeleke ukuthi ihlangane neso ayikho into eyikhuluma neso izidibane nayo intombi isokala ngombongo intombi imiqome iduku lelimiswe bamhlophe kuya ngokuthi intombi yona isiqome ngocolo njani miqome ngocolo bomvu nolumhlophe ziyabhanqwa indwangu zamaduku ibe mhlophe ibe bomvu kodwa yona isuka ibhejela ukuthi ayifuni ukuthi kube khona intombi ezoyilanga noma kuyenza ke icubeleke nangawo blue suke isihlobisela nje ucuko ngoblue kahle kahle umbala okhuluma wobomvu nomhlophe obomvu uyabheja lo omunye ithi ayifuni ukwelana ichaza ukuthi ke yitshitshi lelo uma intombi ingeli itshitshi aliyimi iduku ngoba isuke iguqile isuke izoshaya inkomo ifuna ukulotshola emiselwa duku ke leyo ntombi nje le ntombi ke nayisilotsholo lotshola ngeshumi nenkomo nenkomo yodwa ekababa zilishumi le eyodwa ingekanina ngoba unini usuke ebonga ngayo ukuthi uyigadile lengane kwaze kwafika lapha esiyogana khona ingadlalanga abafana
ingoni intombi ingoniwe. Beke ukuthi ke mase kugcine sekuthiwa sengene udwendwe thina besithi udwendwe umshado ebese ke kuba necansi leyondlalwa ngabantu abadala ilona bayobona ngalo namhlanje ukuthi bewumakoti bekuseyintombi iphethe sebelithathe ekseni leli cansi sebeyolibuka ukuthi cha bekuseyintombi ngoba insizwa uma ngabe kusekuqaleni yayifike kadilondi intombi yayo ifike ngeseyona intombi ibivuka ekseni kubhotshozwe ikopi bhotshozwe ikopi lithathe ligoqwe lisuke kubo kwamakoti kuyokhombisa ukuthi umakoti bengasaphili uma insizwa yazi ukuthi bingamthinti yona kuyokhonjisa ukuthi umakoti ngoba efike la ekhaya ufike engasaphili umakoti uma ngabe ke seqedile kumakoti ke sekunkosikazi wakuleli ikhaya ke manje sekumama kuleli ikhaya umakoti kodwa useyingane usewumakoti lapha ekhaya akayamdala uzoya ngesinga lesinga ezebe umama sithi sekunomama kuleli ekhaya labanumzana akushiwo ikhala abantu ukuthi ikhala abanumzana ekhayeni labantu makufikile umuntu bekuthi uma ngabe zifika umuntu emzini wabantu ethi sikhulekile ekhayeni labanumzana nomntana osezogana kuthiwa umntana omnumzana akushiwo ukuthi nangu lo nkosikazi cha lo mfazi kuthiwa umntana omnumzana lo khona uzohlala bewumama kuleli ikhaya ezala abantu kuhlalo kube kuhle bekhule nabekhulela kuye ebaphathe bafundise lolu siko olwenziwa phakathi kwalapha kuleli ikhaya manje akusenzeki into ade yenzeka kuqala ngoba kwakhona ukuqoma sekukufishane ngendlela esezenza ngayo manje ingane ayisalandeli umgudu ngoba ayisenaba abaphathi ususo nje ubani use nje imvamisa usuthola ukuthi uzothi ubani sekhulele engaqomile kanti qali uthumela noma ke manje ngizothi nje manje ingane isivele ixoxela wemama ithi ena semfuna uqoma kube wena mzali wethenga ucu ngesikhathi samanje ibisihamba iqoma vele manje useyayazi wena ukuthi iyoqoma. Umbono wami njengamanje amaqhikiza intombi seze ikhulume nezingane mhlawumbe ontanga yabo isikhathi esiningi abasezi kuthina njengomsebenzi wethu uyawuzwa ngeintombi ezinto usibambane seyoqoma bese sibuza kuthina kulabangani babo siwathi bayaxoxela sengibuza ukuthi na njengoba beseyoqoma nje useqedile yini ibanga lakhe njengoba esafunda ukuthi nje nanokuthi njengoba isikhathi esiningi ingane zamanje seyiqoma abafana abaningi nje bese ngimbuza ukuthi na njengoba seyoqoma njena usemthandile umini kulo ndoda leso eqomile le futhi njengamanje umsebenzi wethu ngibona ngathi awusavamile ukuthi kwenzeka njengamanje awusavamile ngoba ezinye zikhulume nomama bazo then omama bazo bese beyithengela ucuke thina njengomsebenzi wethu amaqhikiza ngisho ukuthi ngathi awusekho ngoba bakhuluma nomama babo ingane lezi singane ifuna ukuyoqoma. Sesiphatheke kabi esizweni simanzemele amasiko ethu esewa phansi kodwa asithandi uma ingane ziphuma amasiko zingasawenzi sezenza nje ezikuthandayo siyazitshela ukuthi amasiko ebehamba kanjena kodwa ziyaphuma ngoba zingane zenze ezikuthandayo amasiko into enhle ephilisa umuntu nezifo futhi ngeke beyithola uma bebamba amasiko ngoba abanokuhamba yonke indawo bethole izifo ababamba bebambe isiko lokuthi sesiphilisa kanjeni uma umuntu ekhula ngoba umuntu uma ekhula ufuneka ekhule eqondile engahambi enza izinto ezingalungile ufuneka ekhule ngwesiko lakhe ezephethe futhi ngesiko lakhe. Akukho kuhle into esiyenzeka manje ngoba isithi noma into iyenzeka uthi umuntu uyayibuka uyibone engaseyiyo inqobo enhle nanemnandi ubuka nje wena usecente lento eyenzeka manje ayisafani nento eyayenzeka kudala ngonga ukuthi manje izingane zethu ayisasijabulisa sakwazi ukujabula nje kanye noba ngasi ukuthi nje unoyibani bani sizomenzela into enthile kuhle ngane ngoba sekushintshile bafundile enzothi nje manje sekugijima imfundo kakhulu ngoba uthi yakho manje awukahle na mama usasitshena ngento endala into yenu kwakuyisikhathi sendo.
ukubaleka kokugcina umthetho wesintu kubaleka kakhulu. Kubaleka kakhulu ngoba intombi ngoba intombi la emazimeni intombi ziyahlolwa emazimeleni. Zihamba nomhlanga. And kubaleka kakhulu intombi futhi zihlolwe njengoba isikhathi namhlanje sokunezifo nje isikhathi namhlanje. Kanti intombi mayihlolwa izihamba umhlanga izifo akulula ukuthi zingene isifo. Akululanga intombi mayisaphathe umthetho wesintu. Njengathi nabantu besilisa nje abantu besilisa basasoko banje bosoko. Uma usokile kusiza kakhulu uma usokile ngoba isifo asisho ukuthi singena kodwa uma usokile isifo kuba ngcono ayingeni izifo kalula uma usokile. Isizwe ezinye engibona ukuthi kungabasiza kubenze nabo befane nathi ukube nabo bebukele amasiko enzeka la kubantu besizulu ukuthi lamasiko mahle ngoba angabagcina bephilile ebagcine ebaphilisile ngokuba bewalandele njengoba nathi siwalandela amasiko esizulu. Nabo uma bengase bethathe lesizulu begcine besilandela kahle njengoba sisuku kwazi ukuthi njengoba sikhuluma nangeingane zethu njena bekwazi ukuthi nabo beqoqe izingane zabo kungabi ingane ephuma ehambayo kube ingane njena ifaka amabhlukwe bengagcina nabo bephilile. Ya njengoba nibonile lapha thina ngithi intombi mayiqoma iqoma kanjani ngohlelo lwesizulu. Umfowagojela ugcine ihlulile intombi wayigojela njengegama lakhe. Ngiyambongela kumngane wami ugojela ukuthi intombi ugcine ayitholile. Mina ngumfowaqulu osala ushubhu lebhayisikili. Umficela ngumentanyeni ubhiyo njengobhiya.